Ngiphinde ngibingelele mlaleli ekhaya, ngikwamukele Muzi Wandile TV. Bengicela upress u-subscribe button uhlangana naleli khasi engikuphatheleke zona namhlanje. Ezemidlalo engiyiphethe zithi amaqembu awafuni ukusidayisela abadlali. Lokhu kulandela kushiwo umqeqeshi omkhulu we-Kaizer Chiefs uNabi usanda kufika. Ithi indaba-ke umqeqeshi omusha we-Kaizer Chiefs ongaphansi kwengcindezi yokushintsha izinto kuleli qembu uthi kunzima ukuthola abadlali abafunayo ngoba amaqembu awafuni ukubadayisela abadlali. UNabi uveza ukuthi engxoxweni neSuperSport TV muva nje, okuyinto ecace bha udabeni luka-Elias Mokoena, kuvela ukuthi iSekhukhune nomdlali bagcine bevume ukubekwa yi-AS Tunisia etafuleni, noma kubikwa ukuthi bekungaphansi kwemali iChiefs ebimcele ngayo. Uma sibuka imakethe kuminyene intshumo, amaqembu amaningi awafuni ukusidedelela abadlali, awafuni ukusidayisela abadlali, kusho uNabi. Noma kunjalo, sizoqhubeka sibheke abadlali abafanele abazongena enkundleni basenze sidlale kangcono. Kubikwa ukuthi iChiefs ike yazama ukusayinisa uKhanyiso Mayo ngemuva kwesibhaxo sikaFonile esithole kwiYanga, kodwa yasheshe yajika isikhunjuzwa ukuthi iCape Town City ifuna malini, yayifuna u-37 million. Ithe isaqhubeka nemizamo yokusayinisa abanye abadlali, uMayo wadayiselwa iqembu lase-Algeria ngo-20 million. Kungenzeka ukuthi iCity igcine iqoke ukuyehlisa imali idayisele iqembu langaphandle. Okunye kwenza amaqembu angafuni ukudayisela iChiefs ukuthi sekusele isikhathi esingangenyanga kuqale imidlalo ye-league. Amanye amaqembu kuthiwa akhala ngokuthi iChiefs ifuna abadlali abasezinhliziyweni zayo ngemali ephansi, ekubeni bengenaso nesikhathi sokuvala izikhala zalabo badlali. Kuzoqapheleka ukuthi izimbangi zeChiefs, Mamelodi Sundowns ne-Orlando Pirates basheshe bakuphuthule ukusayinisa abadlali abasha, bese kusala mhlawumbe indawo eyodwa eqiniswa ekugcineni ngoba kunesidingo. IChiefs kuleli windi isayinise abadlali abathathu kuphela okunguBongani Sam, Augustine Sirilo noDudley. Isazama ukusayinisa okungenani umdlali oyedwa wasesiswini, oyedwa wasempondweni nomgadli oyedwa. Ngivalelise mlaleli lapha ekhaya kuMuzi Wandile TV, senizoyithola nezemidlalo. Bengicela nipress u-subscribe button ukuze nami ngiphinde ngikwazi ukubuya nezinye indaba. Nisale kahle.